Yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Batsumtimandi mabuyu bambolonyo hlase. Podla amanzi abafokazane bepodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomtshelo phakathi. And King Ginger, Cream de la Cream ufuna ukwenza sha. Tell it to you, Pagati. Hey, yo, Mzansi. I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king, mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Dlamini. Oh, Shandere Bobo. Oh, she, popo, she. Please, Baba, please. Salalalaboshi. Take me straight to the couple. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana Kings batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase. Upodla amanzi abafokazane bepodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Lo December. Itsini konje kulo December seyako. Lo December suka. Akuwo. Seneze. Lo December seyako ngiyacela. Ha dana. Sanibona butama. Ngicela ukubuza mfethu le ndawo le imall le kuthiwa i6 cocktails angazi mhlawumbe angiqhamuki ngakhona mhlawumbe. Puthe no rice mfethu green butama. Ngiyaphela mfethu igama lami mina nguKing Ginger mfethu wena ubani igama? Uhlalifaka. Hlalofaka. Yes. Umamazini manje Refile mina. urefile. Yes. Oh, so mfethu uhlala shuthi mfethu ngihambe ngibuza mfethu abantu imibuzo Uhlali ne? uhlali. Yeah. Oh, phuthi hlalifaka. Yeah. Okay. Yeah, ngibona. Uhlale eqisha. Uhlalifaka. Uhlalifaka. Yes. Okay. Sure. Bhuti wami ngicela nje ukunibuza nje few questions bese ngiyamdedela. Khululeka. So my brother nosisi niyathandana? Kakhulu. Kakhulu. Ungathi mhlawumbe yini mfethu oyithandayo ngumuntu wakho njengoba nithandana? Unobunene. Yeah. Yeah, and unesineke and uyangikhathalela. Yeah, uyangisupporta. Yazi benginganakile ukuthi ngingama-twins ngisho emazinyweni ngale relationship ine-bond nifake ney'nsimbi. Yeah, she's the last. Yeah, no power to Yes. that. But wena sisi wami ungathini oyithandayo kubhuti Hlalofaka? Umuntu wami lo. Thanda kakhulu gata kereke man. Rata kereke. Yeah. Oh, ube nqe ufuthi Hlalofaka? Yeah. Thanda uNkulunkulu. Umuntu uyixesha nje manje. Hayi, angifiki la. Uhlala uyixesha. Yeah. Yeah. Ngizokunika i-nickname ukuze ngizothi uhlala uyixesha. Hlala uyixesha. Because mangiloku Hlalofaka yabo ayishow kwazi. Okay. Yeah, hlala uyenza lento. So mfethu Sure. wena futhi hlala uyenza. Njengoba nje lokho niqalile mfethu ukuthandana mfethu uyayibona i-future between wena no-sister? Yo, ngiyayibona, yabona manje bengisengiplanile ngasenkonzweni ukuthi at least bamazi, yabo? Yeah. Yeah, futhi ngifuna ukumkhiphela namalobolo. Oh dog, ustrong mos. Yeah. Umuntu wami. Umuntu wakho ne? Yeah. So wena sister in a scale of 100 ungathi ubhuti hlala uyifaka ungathi yini wena oyithanda ngayo? Umuntu othanda isonto. Uthanda ikerke, uthanda lokho kakhulu. Kakhulu and Ukuphatha kahle. yeah, umuntu right. Now uyayibona i-future between the two. Ngiyayibona. So in a scale of 100 ungathi ubhuti umthemba kangakanani? 95. 95. Yeah. Hayi hlala uyifaka mfethu ungawari. Okay. In a scale of 100 wena usithemba kangakanani? Boma 75 bona mo. Kuma 75. Yeah, baby king. Wena. Hayi akayi. King. Hayi mina ngifethu ngayithembi mfethu. Nawe phela wenzela nawe umuntu. Sometimes unokuyidisappointa kwaye. Yeah. Wena sister ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle kaphuti Hlalofaka? Ayekho phela. Thandana naye phela. Yes. My brother in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani lo? Ngithemba 100%. Yeah. Wena Yeah. uthemba kangakanani? 100%. Ukhona umunye umuntu othandana? Akekho. Akekho. Ngibheke yena usisi wami. Sister Yeah.
ikhona into ofuna ukuyiqolisela kuHlalefaka mhlambe selokho niqalile ukuthandana ububona ukuthi mhlambe yazi wakwenza imistake so and walibala ukuthi I'm sorry ikhona into ofuna ukuyiqolisela No, ayikho 100% umuntu wami. Next. ayikuyamthanda ne Yeah. Sisonke. Angibambe ngiyake vethu. Hey qina Hlalefaka. Nazo imtetele vethu. Tetele ngani? Right lento ngiyayithanda vethu. Uthanda yazi vethu into engifisa ukisho ngifisa ukuthi uthanda uqine lube strong especially njengoba seDecember nje ningadidiswa ivakashi ningadidiswa ikapa ningadidiswa ijozi ningadidiswa Eastern Cape ngoba bazofika bevakashile and yabo yeah mfethu no Kodwa ngiyamthemba yena. hayi nawe futhi uyakuthemba Ngiyamthemba. kunento esiyenzayo sisiwami la njengoba nithembana ekuthiwa i-loyalty test i-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena sisiwami unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi angene ku-WhatsApp a-check ukuthi wena uhleka nobani ngaphandle kaHlalefaka nawe but Hlalefaka nawe si-check efonini yakho ukuthi uhleka nobani and uHlalefaka kubani uma ngingafaki kuyena uyayibona lonto angithi wena unankinga my brother No, angakinga mina. nawe sisiwami angithi awunankinga Yeah, kunankinga but ashcheck amafoni ngisho play. Oh. Hayi babe. Kawuthi awunankinga sisiwami uza ngapha but Hlalefaka Hey. sisiwami sokuthi nanje umuntu uthi na check amafoni but Hlalefaka ngithi Like ke twa itso a tshwara phone ya hae ke tshwara phone ya ka. mara vandag o tla tshwara ka for today. ngiphe but Hlalefaka So ngithusa manje 50. Fifine Ere ko for phone. Fifine khuluma nemoto welcome Ko for phone. Na baby, what phone? Why? Akuna next musla. Phone ya. 50 let's phone. nawe Hlalefaka usuyidesa kangaka manje into Akuna next lapho. akunalutho welcome Bye. sure my brothers Spibili King ayinathina amajita mengisebenza nayo ematragini lawo ya ngithi nginokubuye ngibambe amatrug lawo yabo but Hlalefaka khamba kahle ngithi ngiqale ngakaba iphone Ungaqala ngami ngilungu. sister indaba kwawokhombayo ukuthi qalwe ngobani ngaba Skaba jalo. kejwanga sister yeah mamas ivule Spibili King ungibambele thank you no cha sister ngicela ungatatazeli type kahle slow okay mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe izobe idliwa uHlalefaka yabo all right guys my name is King Ginger Cream de la Cream we are on WhatsApp right now when we are about to type the trend is cela ungitypela uthi I love you awuthemba bakushayela wena mfethu njengoba awuthe grand nje Hlalefaka Kuvela mina. vela wena Yeah. delete lapho type uthi I miss you faka heart red abakushayela bese Hayi yabangisheli. kunzima ke kuwo Noma ngangishela mfethu hayi. Still hlela nalo mwayi. Hayi. delete lapho ngicela ungitypela uthi money uyamuphi imali Akasoli next. Yeah, kuvela mina. Nabo sisi bakhe bayithu. type uthi sex delete lapho uHlalefaka Uye kuphela. okay Yeah, yimpi lo. Yeah. Hlela na. Just you. delete lapho type faka le emoji ebrinjolo Yeah. ufake nalamanzi athi kwa impopho ufake nala ilokhuzana ibrinjolo Still kuvela mina. awudlala mfethu Facebook Yeah. Facebook lapho no my messenger now okay mase ngithi type la makuvela igama lakho la ungitshela mayithi no results ungitshele futhi cause shuthe akaba entertain noma engavulwanga ungitshele futhi because ngesivula into engavuliwe type lapho uthi I love you ufake neheart ebomvu Okay. awuhlalefaka bayethu Amna ngithembakele mfethu. Umuntu esonto umuntu wami. Still me. nokukhuluma Ku Facebook yeah. uyawudlala Instagram
Ngikhona na ku-Instagram. Nice one. Man of God, ukhona nakuma Instagram. Right. Ngena la kwi-DM. Mayithi no results ungitshela. Type uthi I love you, faka i-heart red. Awu, kalakatha. Hayi, akufeli umuntu. Vele umuntu Yeah. uzizwe nje ukuthi naye ngifuna kumbamba engambamba wakhe. Teteleke phutla lifaka. Sisonke. Mnike ifoni yakhe. Sure. Yeah. Ivulisa. Ish. Why utshintsha ebusweni? Hayi, ngitshintshile kahle. Bula sister. Kuyabula, relax. Awu. Sister yazi ubu right bengathembi ukuthi ungaba cramp inyana. Kishapo, kuyabula ke. But kumele lothi. Ma, ngibule, okay. Relax. Hlakibule. Nayi. Hayi. Yaba. Hawu, why wenza kanje? Hayi mara nani? Hawu nawe. Uyaphi kanti wena ozabathola Why? Akilwani. Mara nasalwane yena, anasalwane yena ubula foni yakhe. Ukil tshwe. Hayi, kikelithi eng. Why ka on lwana? Mfethu na WhatsApp focus hlalifaka. Okay. Focus. Yeah, na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba lezo zinja leyo mgogo leyo yezobe uduma umuntu wakho. Yeah, mela ngapha sister indaba. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the sister. Type la put I love you. Indaba kanti wajola yini? Angijoli. Manje kushela uthini? Obvious bayanishela. Ngiyabayeka akubaqomi. No, vela mina. Vela wena. Yeah. Delete fast ubhala uthi ngiyakuthanda. Okay. Shimhlolo yakhe. No, vela mina. Yo. Delete fast ubhala uthi sex. Yo. So, Yo. ngibona mina then noKatlego. Kahle wabona ikimango. Ubani? Awu kithomi yaka. Poncho Ngiyawunga. Kithomi yaka sibala mo. ihlisana umoya. Awuthi yehlisa umoya. Icela yetsa drama yetsa. Wenze drama ngani? Kidrama nthoyetsang. Ungakhuluma noKatlego ngesexy. Yo. Sister, Like boyfriend yakho. sister, wena noKatlego nenzani? Is next sam. But usambuza Is ukuthi next sam. Fuck. Oh. Ketse jang. Motho o ke fundi. Let's phone. Ngiyifuna. Let's phone. for 2 years. Wayisenya Musugras. Sister, manje waye wena ubungamtshela ukuthi wena unomuntu okudlayo. Ngibuzile ngathi konto ufuna ukuyisho, awuyisho. Uthe uyamthanda ngutugras. Awuthi musugras awuthi yazo sibophisa ngamaphoyisa. Awu akasa. Bazobiza ama security la siboshwe la. Ketse thalfak. Skampo unolu busy usontong kidula reken na. Kitise. Umuntu wekereke inkinga yakho. Umuntu wekereke. Yeah. Snack. Awu. Ay baby king manje. Relax. Letlohloka nthaki mutho okuqala lumbodo. For 2 years. Yeah. Uhlwana. 2 years sister. 2 years. Wayenza kanje le out. 2 years. Isnake. Ubona ifoni ngiyaka. Next time. Into enjani isnake? Into enjani isnake? Ujola Thusa Wena inkinga yazo. mama batla ketse jang. Hayi manyana. Ngeke. Baby mama awuthami ungamshayi, awuthami mlahle. Ngwena vele umtshela ukuthi awusamthandi bhuti wami ngiyacela. Miyeke. Sister ngcono uhambe. njalo. Ngcono uhambe. Thatha ifoni yami. Kathi ngithethe. Thatha ifoni yakho. Sister, thatha ifoni. Baby mama kasho Sister, hamba. You know what? Hayi ngaqabulela mina yena. Sister hamba. mara ke motho wa ka wena o kena Sister hamba. Bheka. kena kae Next sakho kaTlego wakho. Yeah. Bye. Yeah, vaya. kopa le phone le Katlego Or otherwise sister mawukuthi ufuna ukuxolela ubhuti Dunosa. kopa phone le Katlego Funa uKatlego yani. telephone le Katlego landa ke Azokulanda yani appointment ngeSM ba. ufuna Sister, Dunosa kungcono mhlawumbe ubhuti uzokuxolela ngisabe noma nga5 nje ebhani. wena khathi wena kena kae Cha wena wayujwayela kabu. Mama, ukena Okay, wayujwayela kabu my brother. Hayi. Dunosa ngisabe noma 3. baby ukase kahlukanithi batho ba qala babona Phenduka man. Nokusipini ukuthi ufuna ukutheza. Ungakhala uthi ungakhala. yes baby what's Dunosa, sister, Dunosa. ngimseleng Ngifuna ukukushaya. ngeke At least uzokuxolela mangiqebule noma kabili. Dunosa man. ngeke baby Yena lesifebe lesifaya. Me. Yena lesifebe. Ngabe No. Dingina ukuthi nomshayi sifebe. Makavaya. I need to decide. Asambe nomfundisi. Asambe miyeke lo ngaza kufaka isejele. Awuthema
Ya. Njenaphi? Ya, awuthami ngicela ungiboleke ibhande lakho kancane ngizokubuyisela mfethu. Ngicela ukwenza cha ngifuna ukuqondisela ngicebule nje ngifuna ukucebula. Bhuti wami ngiyacela please. Ya, fuseka. Ya, bye. Asakubatha. Ngicela ungiboleke ibhande mfethu. Ngiyathuthi snack mo. Snack yani. Ke December no manje ngihluki. Ngizokulimaza so. Kuyophuma inkonzo. Uyamfatsha tamriri wena. Ya, lethi ibhande ngimshaye. Sister, ngonunuse mfethu. No. No in. No. Awe manyami. Tu baby kafingathi sekumtho. Mi. Dala lombona. Miyeke. Relax. No, hamba. Sile bengathathi. Hayi awe Sister, ngonunuse mfethu. Ini. No uyangibamba man awungeke man. Ingali. Bona bathi. Asambeni. Ungali. Sister, ngonunuse okumama. Hayi uthe. Awungeke. Mi. Wena kena kaye. Ngithi awungeke. Akasafuni. Manje ngizomlatela mina ngimthwaka u. Awuthami, esisumoya, you can do better. You can do better nje yami. You can do better. 2 years. 2 years mfethu. You can do better. You can do better. Hamba uthami. Sister asambi nawe. Samaya. Asambi nathi nawe. Samaya. Yabona wena sister wena. Yabona wena. Wena kaye. Wena kena kaye. Yabona kube bengiyintombazane. Yabona kube bengiyintombazane Kena kaye. bengizoqeda ngenduku. Ungicothelani ngisho isnack musukholela lo. Isinack kanjani uthanda naye ungajolini umfundisi wena umdala kangaka. Yezwa na umfundisi. Khathelo. Yabona kube bengiyintombazane mfana wami. Ngabe kula. Ngabe ngikubhuzisa la ngikuthi xa. Ungekna. Sambeni futhi. Hayi lo yaphethe asambi nawe. Sister ngicela ujike mfethu. Mama ngifuna umuntu ngiyayithalifala. Ayenza idrama. Asambi nawe. Ngicela uhambe sister. Ngibathethe lo wakhathike. Akasakufuni. Ukube ngiyintombazane ngabe igqoka ngeyipring gig manje. Wena kena kaye wena. Uma wena. Uma Sambeni will come. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Take me straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.